Uyabona yini lesi sihloko sikaMjaheni ukuthi sihambisana lento engangintshela yona ukuthi leya meeting ishesha yayimalana nami, i-meeting kaMadondolozela lo ngamafa ezinye iy'ngane owaphika uMjaheni. Yasisihloko sithi wathola ngami ewasasiphukuphuku uMjaheni. Hey, waziwa isilima, yazi ngangingazi. Hey, angisaphila nawe, angithi ngiphila nomuntu, ati ngiphila nesiphukuphuku nje esihlala omunye umfana. Lesi sihloko lesi asiqonde kuManqele. UManqele umuntu owathola ngawo wena, wathola nguMjaheni uManqele. Uyahluleka, uyabona-ke manje lo uthe bamba i-meeting nalokhu ubesevele sebone kahle ukuthi vele limhlulile ipeni lokubhala ingoma, ngoba le meeting phela lo uManqele uyibambe ngayidedeli i-album yakhe, bese bonile ukuthi liyasemandaba imshikilisile, thatha ipeni yabhala before icule. Yena wathatha, kumele ngabe uthatha ipeni, wathatha udumo nokuphakama neziqu zobulembe obungekho kuthwala ekhanda, ekhohliswe lamavuwazi alezi ingoma zamafana lezinye iy'ngane, wacabanga ukuthi yonke into ingabe ingayi. Uyabona-ke manje ukuthi hhayi, leyasemandaba ibhoka ihawu, yabhoka amameseji ey'ngomeni, wabona ukuthi angcono ngoba uyamazi lokuthi uma bemfuqa bemfunza ukuthi akathuka umgodi naye uyafukuzela, fuku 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 fuku, lokhu oManqele athole ngakho uyafukuza, fukuzela ikhanda. Hey, kudla imali yakho silima. Echa, isitudu uMjaheni, siphuphu sokugcina ncike lesi, sizofukuziswa uManqele. Usaba umgodi, ufukuzisa lokho ukuthi azodondolozela ngayo ukuthi athuke umgodi. Hey, hayi cha, Manqele siphuka ubona kuMjaheni isitudu uhlela uManqele. Lesi sihloko lesi siqonde kuManqele, ungasigudla nje, kodwa umuntu othwele ngawo ungamboni uManqele, ngoba uManqele ulalela yonke into eshoko ekwenza isilima ekukhohlisa. Uhlala ukhipha ama-album nje uManqele, makhonzi ukuphusha nini wakwayifaka yini uManqele i-CD yakho naMjaheni ephosta nje encoma noma ephusha uma uthi ukhipha ihloko le album nje le isihloko sikhiphe njengobhushini lakho uManqele uke wakuphusha nje khona ekwiphojini lakhe. Hey, kudla imali yakho silima, ulibala umgodi nje, udlala uManqele lo oyisiphukuphuku okukhumbula mhla safuna ukudondolozela ngako ukuthi uchapha umgodi. Ukutshela mina ngisabi phela silima, uyombona kudala lo mfana ukuthi uzodla amandla akho, uzodondolozela uManqele, udondolozela ngawe njalo. Mase siphuma ukuthi kufanele uzothuka umgodi, uvoleza ukuthengela elibhuli, akuthengele u-ice cream, umbone ngathi uyakuthanda. Hlulekile phela izinto esekhekheni, bhidlikile manje ikhekhe, sedondozela ngawe sidude. Hayi, suka Mjakeni, yekukwethemba kwami ngikubona uthule ufake isigqoko sikalokhuzi singathi sikale ndoda kuthi uvelaphi, kanti uthule nje isigqoko sivale yonke ingqondo ekhanda.